siqalile nje siyaduma mntakababa sihambile sesiconnectile thina already egameni kaJesu ababingelela abaqala kuba khona phakathi kwethu sesikhona entabeni kaJehova egameni kaJesu la sizofuna khona uNkulunkulu egameni kaJesu mfundisi uMzobe eThekwini othongathi egameni kaJesu amen. Siyathandaza nje bazalwane kunowevesi la elisencwadini kaMateyu noma before ngisho ivesi siyabingelela egameni likaKristu Jesu waseNazaretha umuntu kaNkulunkulu uPAKKIES nonkosikazi wakhe ngicela sibashale izandla egameni likaKristu Jesu waseNazaretha. All the men and women of God akhona phakathi kwethu ngicela sibashale izandla bonke abantu abakhona egameni likaJesu icaka necakazi ngicela sonke sishayele izandla egameni lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Kunaleli izwi lelisencwadini kaMateyu chapter number 12 verse number 29 lithi ubani ongangena endaweni esiqhwaga haleluya engaqalanga kuqala wabopha isiqhwaga bese thatha izinto zakhe haleluya. Ngiyafisa nje bazana sike sithanda semtshenge ukuthi muhle haleluya sibophe na wonke umoya khona wonke umoya wendawo siyazi suke endaweni eningi bazalana desesenkingeni la there was looting khona izinto eningi ezibe khona ezike South Africa yonke yanyakaza especially kwaZulu Natal haleluya ke Gauteng bazalana sikhona into esingayenza simtshele nje uNkulunkulu sike sibonge ukuthi sikhona siyaphila haleluya sike sibonge nje bazalana sike simbonge nje mhlawumbe 5 minutes yokuqala sike simtshetshe uNkulunkulu siyabonga uNkulunkulu siyabonga uNkulunkulu siyabonga uNkulunkulu siyabonga ila matola mahayila
Masayete. Let the power of the let the power, let the power izandla lika Jesu sishayela umdala wezinsuku izandla enkulu kakhulu ekseni unkulu izandla enkulu kakhulu bazalwane ekseni let the power of the Holy follow me ezingaphambili ezosamukela egameni lika Jesu simshayela izandla enkulu kakhulu umfundisi Malinga eseza ngaphambili ayibonge Nkosi bathandekayo ayibonge Nkosi bangcwele bazalwana ayibonge Nkosi ngiyabingelela ke egameni lenkosi uJesu amen amen ke bathandekayo akukunengi ke engizokwenza la ngiyambonga uNkulunkulu ngiyathanda ukubingelela kakhulu uNkulunkulu uPakkisi kanye noma uPakkisi akabonga uNkulunkulu ingceke zonke ekhona abangcwele bonke ngiyabingelela egameni lika Jesu amen amen siyambonga uNkulunkulu bazalwane sibonga ubukhona benu akukunengi nje engizokwenza njengoba sebachazile abazalwane okokuqala kufanele uzamukele wena ukuthi sokhona la kule ndawo ngaphambi kokuba uwamukelwe womunye umuntu indaba iqala kuwe kuqala akabonga uNkulunkulu siyabonga ke bazalwane ukuba khona kwenu la kunezwi nje elakhulunywa uMaria ngelinye ilanga amen le ndaba ke ngikhuluma ngayo bazalwane indaba itholakala ngokaJohani 2 verse 5 uthi ke uMaria engcekweni zika Jesu akabonga uNkulunkulu konke anitshela kona anokwenza silapha ke bazalwane ngizothi kini konke umoya ongcwele anitshela kona la kule ndawo kwenzeni ukuze kudunyiswe igama likaNkulunkulu ukuze kudunyiswe uNkulunkulu namkelekile ke ngalawa mazwi wokuthi konke enikwenzayo konke umoya ongcwele antshela kona anokwenza akabonga uNkulunkulu ke sikhululekile ke bazalwane ukumdumisa uNkulunkulu sikhululekile ukuba uNkulunkulu simkhonze ngayo yonke indlela ilawo nje amazwi enginamukela ngawo inkosi yomsinibusise amen siyakunxusa Nkosi yethu thuma umlilo sisho njalo nje kabili bathandekayo siyakunxusa Nkosi
izandla ngibona izandla uyasondla asigcine lento nje uyasondla usigcina umalusi uyasondla phezulu izandla zethu siphakamisele kuNkulunkulu siphakamisele kuNkulunkulu izandla zethu ufuna ke sithandaze kafishane bathandekayo sithandaze nje kakhulu sonke ngiyazi ke abantu kodwa ke siphakamisele nje phezulu izandla zethu uthi uDavid ujofundisa izandla zami ukulwa nokudumisa masiphakamisela phezulu izandla zethu siyadumisa siyalwa ngazo cela ke siphakamisele phezulu izandla zethu siphakamisele nje kuNkulunkulu wethu thina sonke sisho kabili kathathu sithi oh bayede Nkosi yami oh bayede Nkosi yami oh bayede bayede Nkosi yami Abakhona umuntu uNkulunkulu osondela ekulinganeni nawe emhlabeni nasezulwini igama lakho liyabatshazwa uNkulunkulu ohleli phezulu komhlaba uyisenabelo senyawo zakho uhlele enkazimulweni nosondele muntu kuyo igama lakho liyabatshazwa usukela empumalanga kuye entshonalanga usukela eningizimu kwenyakatho
ake sithi bazalwane. Bengithi usunyangazisa kancane ngoba ngiyabona abazalwane ukuthi ngibabangile nansi into egameni likaJesu. Hayi ngoba bengamthanda uNkulunkulu bayamthanda kodwa kunento egameni likaJesu waseNazaretha. Sithi nje kancane, sithi nje awu amen. Hallelujah. Amen. Hey bathandeka yamakhaza khona ake sibone izandla zithi. Ake sibone izandla zithi. No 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 no. No. Akangibona izandla entabeni akangibona izandla. Jesus. Akangibona izandla ngifuna ukubona izandla nayisemaphakatheni akayiphuma kezenze kanje Jesus. Hallelujah. Khona ingoma esasihla ozani bantu abamncane ngilekelele. Kunengoma esasihlabelela kudala ngibona ubaba nomkhulu lapha nogogo ethi simhalalisela uJesu namandla sengathanga ngoba simhalalisela uJesu namandla sengathanga ngoba baninginana simhalalisela uJesu namandla egameni likaJesu angimboni nomunye samkele ubishopi esenza ngaphambili kodwa ngifuna sisho nje bazalwane ngiyazi ukuthi iyasho into eshoyo sisho kabili kathathu samkele ubishopi esekhona phakathi kwethu egameni likaJesu sithi angimboni nomunye olingana nawe zethu Buthelezi eseza ngaphambili egameni likaJesu akeshiye izandla zesankelo ubishopi Buthelezi egameni likaJesu.
Akekho uNkulunkulu ngaphandle kwakho. Wena wedwa uNkulunkulu. Wena uzalwanga, wena ubekwanga. Ufanele ukuphakanyiswa, ufanele ukudunyiswa. Izulu lihlalo sakho sobukhosi. Unabela inyawo zakhe emhlabeni. Baba uthona amandla wonke ekseni siyaphakamisa sithi ungcwele. Sithi ungcwele, sithi ungcwele, sithi ungcwele. Ungcwele wona ukhona, wona okhona, wona osazoba khona. Ungcwele Nkosi namandla wonke ekseni size kuwe. Siyukele kule ntaba babothongcwele umoya wethu womele futhi ulambele wena. Egameni lika Jesu sinyukile Nkosi size kuwe. Size nemndeni yethu, size baba nezwe lethu, siza nakho konke ekseni kwethu. Babothona amandla sizothi apha fa. Yathanda ubingelela kakhulu Nyambose egameni lika Jesu elinamandla wonke. Sibonge uNkulunkulu esakumisile kulombono egameni lika Jesu elinamandla wonke omkhulu kangaka. Inkosi siyakhuleka nje iqhubeke iunfolda njalo njalo umbono ewubekile. Awu amen. Hallelujah. Hallelujah. Kwesinye isikhathi sixoma ibeka umbono ubeka uunfold the more uhamba eveze okuningi kuwo. Ngiyathanda ubingela all men and women of God egameni lika Jesu namandla wonke. Awu amen. Hallelujah. John 4 verse number 12. Are you greater than our father Jacob, who gave us the well and drank from it himself, as well as his sons and his livestock? Ngiyacela uphethe isizulu mhlawumbe ngifundele naye kakhulu. Ngisho nje lokhu uNkulunkulu akubekile sisanyukele entabeni ekseni. Verse 12. Kanti wena umkhulu yini kunoBaba uJakob wasinika lo mthombo waphuza kuwo yena kanye namathandana akhe nemihlambi yakhe na? Wena umkhulu yini kunoBaba uJakob owasipha lo mthombo waphuza kuwo namadodana akhe kanye nomhlambi wakhe. Baba izwi lakho leli. Bless the reading of your word. Egameni lika Jesu elinamandla wonke in Jesus mighty name. Amen. Ngiyafisa bazana ngeke ngibe mude kodwa ngiyafisa sikhuleke phezulu kwalento engiyifundile. Alibonge igama lenkosi. Awu hallelujah. Awu hallelujah. Sisazokhuleka mhlamba ngisho okubili mase sithandaza kulento esho lo mama esho kuJesu bephambi komfula bephambi komthombo ebuza ukuthi wena umkhulu yini kunoBaba uJakob. Awu amen. Baza ngiqale ngisho ukuthi lokho esizokwenza sizokwenza into enamandla. Ayikho into enamandla njengomthandazo. Siyasanyukela entabeni nje. I was reminded uma abafundi bokhuleka kwizenzo chapter 1 lithi iBhayibheli wayengasekho uJuda bengasaphelele. Lithi kodwa bahamba bathi kuyahlupha ukuthi sihamba siphelele. Lithi babonana beqoqana bathi ake sikhuleke kuNkulunkulu ukuba esipho omunye esikhundleni sikaJuda. Lithi bakhuleka uma ubuka lo mkhuleko bangena kuwo bengaphelele be-11. Lithi bathi uma besakhuleka baphuma owes-12 usekhona. Lithi iBhayibheli baphuma uNkulunkulu sebaphuma thiya okusifezela ukuthi emkhulekweni kunamandla siza kuwo singaphelele. Kodwa ukuphuma kwethu emkhulekweni akufani nokungena kwethu. Noma amena ungekho ngikuphinde ngizwe lento ikeneneza ngathi kodwa uNkulunkulu kumakhaza kangaka ngezwe engifakela nje lesi scripture ethi okhumbula bakhuleka bengaphelele kodwa bathi
sehla kulowo mthandazo oh leso sikhalo esasikhona sikaJuda sabonakala sesivalekile ngoba asikho isikhala onyuka naso uze nasemkhulekweni uphinde wehle sisenjalo angazi isiphi isikhala kodwa Nkosi angazi isiphi isikhala onyuke naso ekseni uJuda yebo ufile kodwa umthandazo ukwazi ukuphesha la khona okufe khona kodwa wena unamandla awu haleluya lithi bapheli bakhuleka bathi kufika usuku lePentecost lafika sebo-12 ngoba kuney'thembiso engeke zafezeka ungakapheleli kodwa sengathi ungakuyeka iy'thembiso ukuva emthandazweni uthi Nkosi ngizokhala nje ukuthi angiphelelanga lithi bakhuleka lithi uma sebehla bewu-12 uma sibuka amandla omthandazo awu haleluya awu haleluya awu haleluya lento yomthandazo inamandla ungayibuza ngelinye ilanga uJakobe lithi wake wakhuleka lithi wakhuleka wavala imvula but ngiqedwa introduction uma kuveza umthandazo wakhe sokhuleka manje thiwa umuntu efana nathi lithi kodwa wenza into engafani nathi umehluko uphi kaJakobe ngoba uthunje ngathi thiwa inkinga wathandaza lithi wavala imvula ngamanye amagama siyafana kodwa maka wangena umthandazo uvela ube omunye umuntu sifana ngayo yonke into kodwa into sifike sihlukanise kuba yilento ekuthiwa umthandazo lithi wavala imvula for 3.5 years into engakazi ivalwa abantu abafana naye kodwa umthandazo ukwenza wenza izinto angeke bezenza abantu abanye abafana nawe lithi bayivala imvula ngikade ukuthi akathandazanga for 3.5 years lithi wathandaza wayivala for 3 years wathandaza once kodwa umthandazo wakhe wagijima iminyaka emithathu nowafu ngoba njengoba sizokwehla le ntaba kodwa umthandazo wathi uzosala umile kunezinto ozoyivala for 3 years ozoyivala for years sesehlile kodwa thina entabeni awu haleluya awu haleluya awu haleluya before ngifike kule mama sesikhuleka enye into uThixo ade ngikhumbuza yona yilena eshiwo uJakob eshiwo uPaul uma ethi our weapons are not carnal uthi ikhali zethu ngokuba kise zenyama uthi kodwa ngaye uNkulunkulu zinamandla okufihliza izinqaba ngalibambe lento uthi zinamandla okufihliza izinqaba uthi number 2 zinamandla okuchitha izizindlu ngamanye amagama masizokhuleka kunama-towers kuney'nqaba ey'phihlikayo kodwa ngikade ukuthi lezi ikhali zethu zikwazi ukuchitha izizindlu shuthi usathane sikwazi ukuhlasela sacabanga uma sesikhipha zethu iy'khali ugcine ethi bengithi ngicabanga ukwenza ukuthi angazi kushonephi angiphinde ezethi iy'khala ayisebenzi ngoba usathane secabanga ewenza zisebenza engakenze sathi uyacabanga lithi lezi ikhali zethu ikazi ukuchitha izizindlu angazi ucabangani ngawe kodwa ngisho sengathi ekuseni umcabango uyahlakazeka angazi ucabangani ngomsebenzi wakho ngomndeni wakho kodwa masithi egameni likaJesu sithi bayede kunemcabango shakamasaya kuhlakazeka izizindlu kuhlakazeka imicabango ethi angazi ngigcine ngicabanga kwesenjani ethi amadimoni athi asazi bungakasitsheni awu haleluya awu haleluya awu haleluya kodwa lana sifunda khona sifunda efake ifamily story lithi uJesu ukhathele usehlala eduze kwalomthombo uthuma abafundi bakhe ukuba bahambe bothenga ukudla lithe sahlezi kwabonakala
uzocela umama ozoyikhela amanzi. Oh kodwa Nkosi, lithi sathi uJesu, mama ngiphuzise. Usathi lo mama kanjani? Sesiyathandaza ngoba nje umSamariya nomJuda abadlelani. Wayesathi uJesu, mama umusazi isipho sikaNkulunkulu, wena ubuzocela kimi, mina mase ngikupha amanzi. Awu haleluya. Uthi ukuba umusazi isipho. Awu basalwane, isipho kanjani umuntu ecela kimi? Uma umuntu ecela kuwe uyacela uyamupha, kodwa uma izulu licela kuwe isipho. Haleluya. Uma kucela umuntu kuwe uyicelele nje umuntu ngoba eswele, kodwa izulu aliceli ngoba liswele. Uma lifuna ukupha isipho liza ne-request. Angazi Nkosi iceleni kuwe, kodwa uma kucela yena akaceli ngoba efuna. Nanguthi ngabe mina bengizokupha amanzi uwaphuze, shuthi uzofuna amanzi kodwa unamanzi. Shuthi izulu alincane uzofuna into kuwena iphethe, alincane ukufuna into kanti linayo. Uma lizocela akumele ube ukuthi izulu lifunani, othi nasi isipho sifele ezulwini. Uma ethi ngicela ukhipha ukuthi izulu suke likhambele, izulu suke lisokupha isipho. But asibambe lokho engikufunde sesiyathandaza. Usathi lo mama, kanti wena umkhulu yini kunoBaba uJakob? Awu sesiyathandaza. Yena wakha lo mthombo. Lo mthombo kasubukeni ngoba namhlanje seyinkosi kimi otshele laba bantu sizomba umthombo ongafani neminye imithombo. Asibuke lo mthombo unjani. Uthi lo mthombo wakhiwa uBaba uJakob, waphuza kuwo, kodwa akagcinanga yena yedwa, kwaphuza namadodana akhe kuwo lo mthombo, kwaphuza nemfuyo yakhe kuwo lo mthombo. Lo mama naye ula shuthi kwathi kwaphuza nezizukulwane kuwo lo mthombo. Ithini inkosi ekseni? Ithi ake sizombe imithombo, hayi ozophuza thina sodwa. Ake umphe umthombo ayothi umphile wena uphuze kuwo, kodwa kuye ngisey'nganeni zakho nazo ziwufika lo mthombo omba namhlanje. Ake ngiphinde sizombe umthombo, hayi ozosustaina thina, kodwa sizombe umthombo ekseni. Siphuze umthombo, hayi ezawupha zona, kodwa wambiwa yithi namhlanje. Kwacaca sipho omunye umthombo, sipho umthombo wama-generations. Ngifuna ukuthi usazothandaza, akungathandazi into esustaina wena, akungathandazi into engaphuzwa wephela, akuthandazi into ezophuzwa ziy'ngane zakho, akuthandazi into ezophuzwa isizukulwane sakho, akuthandazi into okushamasaya. Haleluya, haleluya. Umkhulu wena, umkhulu yini kunoBaba uJakob. Umphile fundisa uPAKKIES, bathandazile abantu kodwa bathandaza imthandazo esustainable. Ngisho uNkulunkulu lethu uzovusa igeneration kaJakob, igeneration ezokhuleka, into ezobagcina, kodwa ngisho iy'ngane zabo la zikhona zizwa amandla, ziphuze, awuzuphuze.
Hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Angikhumbuze uJesu uke wawenza lento esizoyenza namhlanje. Uke wampa umthombo awuphuza. Waphuzwa abafundi bakhe. Waphuzwa na yithi. Uzwa kuJohn 17 ethandaza. Uma ethandaza uthi baba ngithandazeli bona bodwa labo. Uthi kodwa ngithandazela nalabo sazongipha bona. Lo yamthandaza wenza. Umthandazo siza umuntu othandazayo. Kodwa wathandaza wa-affectela abafundi bakhe. Wathandaza waze wa-affecta thina singakazalwa. Khanikho. Wakhukaka kodwa. Kodwa ukhuka kwakhe kwasikhukela sonke. Wamemezaka kodwa. Kodwa umemeza kwakhe wasimemezela sonke. Wapha umthombo. Wawuphuza. Nathi sima namhlanje leyo mthandazo. Haya Niko. Sima namhlanje leyo mthandazo. Wasithandazela. Umthombo omkhulu wama generation. Oh hallelujah. Umthombo wama generations. Ngiyafisa sizokhuleka right now just for a few minutes. Let us pray. Sizombe umthombo. Mina ngifisa namhlanje masahla entabeni uphume kuwe. Uthi ake ngiphi umthombo. Ezothi ingane zami wathandaza ubaba. Wathandaza umama. Wathandaza ugogo. Wathandaza ubaba. Ngifisa lento sengathi ngakingena empilweni yethu yonke. Noma unikela unganikeli into ezosustaina wena. Unikela into ezo-affecta even the generations. Noma usebenza la usebenza khona. Usebenza uthi noma ingane zami zingangasebenza. Kodwa sengisebenzela ama-generations. Ake sigcine ukwakha imithombo yethu sodwa. Ake wakhe imithombo yamadodana. Imithombo yesizukulwane. Undakhamasaya. Kuthi ungathandazeki. Uthi inkinga ngicabanga igeneration yami. Iyophuzana uma ngawumbanga lo mthombo. Kuthi unganikeleki. Uthi sengicabanga igeneration yami. Iyophuzaphi uma ngeka lo mthombo. Sipha umthombo wama-generation. Sipha umthombo wamadodana. Sipha umthombo oyophuzwa amadodakazi. Sipha umthombo oyophuzwa isizukulwane. Undakhamasaya. Ushikhamasiya. Ake simphe kuseni. Ukhamasaya. Abantu bashiya imithombo enganekisa emndenini yabo. Kodwa sifuna ukushiya imithombo yomthandazo. Sifuna ukushiya umthombo webusiso. Ake simphe nje 2 minutes. Come on, shut up, siya. Ukhamasaya. Sikupana gaga. Abasikupana ngoba. Kodwa thina sethi ingane siyayikhuphela. Siyapha. Ukhamasaya. Unakhamasaya. Generational blessings. Ibusiso seyizulwane. Imthandazo yeyizulwane. Umthombo weyizulwane. Ushakamasaya. Ake simbe. Lift up your voices. Lift up your voices. Lift up your voices. Lift up your voices. I say, Ushakamasaya. Ukhamasiya. Ingane yami ekhona. Iyophuza lo mthombo. Esazayo. Iyophuza lo mthombo. Ukabami. Ophuza lo mthombo. Ushakamasaya. Yekeziya. Ukamoshaka. Indakasiya. Give up businesses. I'm a business.
Lift up your hands wherever you are. Ukamasia. Kamasaya. Undakasienda. You will be remembered in your generations to come. Because it's a commission talk. Oyakushulwa ngayo ungasekho to wayekhona la ekhaya wasishiya ngalokho. Because ikhumisa amabhizinisi abazalwane ingakhumiseli nje ukuthi baphila bodwa kodwa u-affecta your generations. Ngizinkosi izokupha isambulo seminyaka sama-generations kunabantu abazophila in your revelations. Manda Kasaya, lift up your hands. Ukamasia. Usathane wenza imistake wadedela wena wayidenthi ubapha umndeni wakho uqedile kanti akazi udedela uJakob, akazi udedela umuntu one-anointing kaJacob. May the Lord bless whatever that you touch with your hands. Udakamasaya. Inkosi ayibusise konke lapho ubakhona. Ukamasa. Njalo sesohamba bazalwane. Sesohamba. Kunemthandazo empilweni ngifuna siyenze namhlanje. Ngaphambi kokuba sihlukane. Akazi noma le mic ivcase yaphela yini into. But before siyenze le mthandazo ngicela la ukhona sithatha iminikelo yethu bazalwane sizonikela egameni lika Jesu. Siyabona kwenzakalana emhlabeni esikuwona. Ngiyazi ukuthi mhlawumbe nawe ulawalutha. Praise the Lord. Into eyenzakalayo bazalwane kulento esibhekene nayo i-serious. Lento esibhekene nayo akuyona into yokudlala. Kunomoya. Usually abantu bebeyothenga nje ifridge uqasha imoto ayifake emotweni ngoba suke lisinda. Kodwa lento engayibona lapha singabona ukuthi there is a spirit behind. Kunomoya osemva kwalento and akusiyona indlala le. Kodwa kunomoya okhona engifuna sizowuxosha namhlanje. Sizowuxosha namhlanje. Uthi uBishop sizomba umthombo. Sizomba umthombo. Thina bazalwane ingcebo yethu ayikho kwababi. Ingcebo yethu ayikho kwababi. Asikwazi njengebandla ukuhlala sibuke kwenzeka lento eyenzakalayo. Into ebangukuthi sikhuphuke entabeni noma kunzima noma sivalelwe sizothi uNkulunkulu sizwe khumbula ukuthi sisekhona. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Xa sizonikela bazalwane before senze lo mnikelo. Before senze lo mthandazo engifuna siyenze imbili nje. Sesiqedile. Sectionaliwe bazalwane kakhulu. Ezinye zezinto lapha eBhabhiloni akade bezenza. Bebeba nesikhathi sokuhlangana bodwa bevalelwe ekuthunjweni. Into akade beyikhuluma lapha eBhabhiloni bekuthi nalabo abazalelwe eBhabhiloni abangamazi uNkulunkulu waka-Israyeli bakhumbuzane ukuthi kunesikhathi la sazophuma khona asibona bala. Bahlale bekhumbuzana ukuthi hayibo asibona thina baseBhabhele thina khona isiyoni la siqhamuka khona khona isiyoni la esazalelwa khona uNkulunkulu wethu la enamandla khona. Praise the Lord. Cela sivala amehlethu. Cela uze sisi prophet egameni lika Jesu. Ngifuna sothandaza. Sithandazele iSouth Africa yonke. Sithandazele kakhulu lento yenzeke eKZN. Yenzeka naseGauteng egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha.
ekuseni. Hallelujah. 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 Yeah. Baba wethu Baba wethu aphakeme. uNkulunkulu asiwayo. uNkulunkulu asithwalayo. Baba wethu angahluleki. Baba wethu asithwalayo. Baba wena wanqobela uDavide phele. Baba wethu agwele namhlanje kuseni sizoma kolesikhali simelene namafilisti. Hallelujah. Sizoma sithemba wena. Sithemba wena. Sithemba wena. Sithemba wena. Hallelujah. Wena wanqobela uGidiyoni ngelinge lakho impi. Hallelujah. Siyakwethemba. Bazalwane, ake nginikhumbuze lento bazalwane, ake nginikhumbuze lento. Njalo mesikhuphuka siza la entabeni asizile esontweni. Lena ngicela niyibambe lena inganithunyuki nangelodwa ilanga. Ngoba umhlazane wayitshela ukuthi uze esontweni la uzolahlekelwa into enkulu. Then number 2, uma sizela bazalwane asizile ukuzobukela. Kodwa sizofuna nje uNkulunkulu yena yedwa. Awukwazi kusudela ingubo zakho waphuma ngo4 ekseni. Wafika lana uyafika uzoyibukelela nje. Sisempini njengebandla kulesi sikhathi. Ibandla bazalwane lisempini. Awu amen. Lento yokuvalelwa kwamasonto hayi ngoba kuzama ukulimithwa ukuthi kungaspreadeki icorona, kodwa kuzama ukudrainwa abazalwane ukuthi bangasakhonzi. And the more sivalelwa, the more sikhathala, the more ukholwa kuphela kuthina. Now, iserious lesibhekene nayo. Ukuthi ibandla aliqonde ukuthi isikhatsini lesi. Mekuthiwa besinebandla eliqondayo bekumele ngabe izintaba zonke zigcwele eSouth Africa, abantu bayakhuphuka beyothandaza. Hallelujah. Manje inkinga ukuthi abantu kuthiwa kuvalwa amasonto kunalokho babona ithuba elingcono lokusocialize, babona ithuba elingcono lokurelaxa. Asisekho isikhathi sokurelaxa manje. Bese besiqonda ukuthi isikhatsini lesi sibhekene naso. Ngifuna sithandaze futhi umthandazo wesibili. Sizokwenza i-warfare prayer. Mina bazalwane mina ngiyakholwa mina kusho mina ngcono ngoba lenti live ibuka umhlaba wonke si live on Facebook. Ngiyakholwa mina ukuthi icorona ayivele enkosini. Mina ngisho njalo ngiyakholwa icorona ayivele enkosini. Icorona is one of the tools alethwe isitha to destroy ibandla likaNkulunkulu. Hawu sanesi corona kangaka. uNkulunkulu wethemba ngaka. Yabona basaba ngisho ukuhlangana abefundisa ibandla, basaba ngisho ukuhlangana, kusaba ngisho ukukhonza. Sekukhona izinto ezinkulu ngaphezulu kokukhonza. Ngaphezulu koNkulunkulu. Lo bazalwane lo wafa, lo kwachitheka igazi lakhe efela leli bandla. Hayi bazalwane, I rather die kunokuthi ngibuke ibandla liphenduka inhlekisa nakulesi sikhathi. Funa sithandaze. Sithandazele ibandla. Ngiyacela sizothandazela ibandla. Hey, kuqasha
Qasengisho befundisi. Qasengisho befundisi. Sekumnandi ukusumela ku social media. We got church online. Basho ngesikhiso ngathi into emnandi. Basona it's not normal. It's not normal. Bible lithi uma ibandla lihlangene ilalithola khona amandla. Thina amandla ethu siwathola ekuhlanganeleni. Athi uDavid ngajabula lapho bethika imafeni endlini kaJehova. Siphakamiseni izandla zethu. Siyafohla namhlanje. And lo mthandazo esiwenza namhlanje uNkulunkulu ushilo bishop wathi uzosikhumbula azakhumbule nezizukulwane zethu. Ngiyacela sithanda. Baba kukhona singabalekela khona ngaphandle kokuba size kuwe uNkulunkulu wathi ongcwele kuseni Baba sizothi Africa back to God siyasibona isimo esibhekene naso eKZN siyasibona isimo sibhekene naso emhlabeni wonke kodwa Baba sithi akukho okukwahlulayo ekuseni uNkulunkulu wathi ongcwele sizophakamisa izandla usonjana ezwini lakho wathi amadoda waphakamisa izandla engabe nalulaka uNkulunkulu wathi ongcwele sizokhulekela isizwe sizokhulekela umhlaba uNkulunkulu wathi ongcwele akusikhumbule malusi wethu egameni likaJesu akusikhumbule Baba wathi ongcwele kulesi sikhathi siyazithoba singabantwana bakho otezwini lakho bazithobe abakho babizwa ngelakho igama wathi uzokuswa usezulwini uphilisa isizwe Baba ingcwele siyakhuleka nakulesi sikhathi akusiphilise uNkulunkulu wathi ongcwele asikho isimo esibohlulayo asikho isifo esibohlulayo Satan ngaphansi kwezinyawo zethu akanamandla uphelele nangamaqhinga uNkulunkulu wathi ongcwele sizoma esikaleni nakulolu
Jesu manangakini hallelujah uNkulunkulu wathi ongcwele senze Nkosi ukuba singaqishi isibani senze Nkosi ukuba umntwana ngafi ngenxa yokuvalelwa uNkulunkulu wathi omuhle kulesi sikhathi kodwa qoboka imvuselelo noma sikuliphi khona uNkulunkulu wathi omuhle egameni likaJesu siyabonga bayaqiniso nasekuseni sethi bayede ngekhoningana nawe sikwathembile ke Thixo wethu wena ungenanjabiso ananjalo. Thank you Jesus. Ashayela uJesu izandla bazalwane ekhulwini likaJesu. Amen. Ngaphambi kokuba ke sivala inkonzo yethu sesifinyelele emaphethelweni enkonzo yethu namhlanje egameni likaJesu obaba befundisi bonke abakhona phakathi kwethu ngiyababona siyababingelela formally ngegama likaJesu waseNazaretha abazane bonke kunabazane abaphuma eGoli abalange ngithi abaphamisa izandla bathe nje mfundisi hayi sizothandaza amen but drive from Joburg bafika la egameni likaJesu siyambonga uNkulunkulu ashaya izandla enkulu egameni likaJesu kukhona abazane abaqhamuka ngapha eThekwini abakhona la namhlanje nibaningi kakhulu bazane kunento ekade ngiyilindele amen kunento ekade ngiyilindele ngithembe ngibuka nami lapha TV kamna hey Jesu haleluya siyambonga uNkulunkulu ukuthi niphumile noma isimo singavumi siyazi ukuthi futhi enye into bazalwane bekungakavunyelwa ukuhlangana kodwa ke I declare ukuthi uma ikhuluma umongameli on Sunday awe uvula amasonto uvula yonke into egameni likaJesu bekuthiwa phela uyakholwa ngabe ushayela izandla ususho bese evula uthi uyaprofeta lo baba awu amen naku kwenzeka egameni likaJesu siyabonga kakhulu thank you so much bazalwane egameni likaJesu kube nje ubuxhakaxhakano obuncane namhlanje obuthande ukuthi njengoba inkonzo yethu ithande ukujinja kodwa abaqala ukuba khona iyo intaba le yaseMaritzburg njalo siyahlangana 10th week of the month siyakhumbula nje lokho esaqala ukugibela le ntaba last year ku level 5 amen thina ke lento yecorona siyazi mina ngiyazi lento yecorona ngiyaxoxelwa ngayo ngibona nje angisho phela ufane nami ukholwa kwethu akufani bazalwane awu haleluya ngekufana ukukholwa kwethu level 5 thina sigibela le ntaba kwakusakhona amasosha kungahambi umuntu lapha emgaqweni kodwa sakhuphuka sazofuna uNkulunkulu and asikhuphuka siza lapha sehle asijabhise kunaloko sikhuphuka sineyinkinga sikhuphuka sethwele sehle sesikhuluma indaba entsha egameni likaJesu njalo ke ngesonto lesithathe enyangeni siyabuya size khona la siyabuya futhi nango-Agasti usungabheka ke lapha mawubala uthi 1 2 3 esontweni lesithathu on Saturday ngomgqibelo ngo4 ekseni egameni likaJesu siyakholwa noBaba uyobe sevulile umongameli egameni likaJesu bazane sebekwazi ukuza kahle ngokukhululeka bezodumisa egameni likaJesu Kristu amen njengoba ke nibona ku Facebook siyatholakala ungene uthi Intaba TV ku YouTube le uthi Intaba TV ku YouTube then uzobe usibona uFacebook lo si live nje njengamanje abanye basibuka ebesemakhaya siyakholwa ukuthi nabo babusisekile besemakhaya egameni likaJesu waseNazaretha praise the Lord sizocela ke bazalwane ukuthi ke abesilisa nabangakwazi ukuthi basibambise lezi zinto nje ziyehla ziyalapha ezantsi